Kulutu ngube ngalelo phengwamukela umukele emakhaya kwesemanzonza lapho sengulethela khona indaba zamaskande esuke ishisa ngaleso sikhathi. Namhlanje ukuphathele indaba zokuthi ke uJumbo waziwa kakhulu ngokuthi ucula ingoma zegospel. Ubaphendulile ke abalandeli bamaskande njengoba babeshilo ukuthi ngempela lo mculi lo kumele akekhiphe icwecwe lamaskande. Ngizokhumbulela ukuthi wakwakhipha isingili kamaskande yathakazelwa abantu abaningi. Kulokhu uvezile ngempela se-studio lapho khona emixa khona ingoma zamaskande. Akuhlangane nazi ke ingoma enguqoqele zona ezazaculwa uyena uJumbo owaziwa kakhulu lapha emculweni wegospel. Nazi ingoma zakhe mase sizwa ngezathi uthi wena uzizwa kanjani lezi ingoma lezi zalomculi lo wegospel uma sengena ngempela la emkhakheni kamaskande. Till next time, siyabonga. Sanibonani nganibingelela egameni la Jesu igama lami ngoJumbo lo ocula igospel ingoma zakhe zithi obaba singenise enye ithi engipha amandla okunqoba nezinye ke bazalwane. Namhlanje ngijoyine i-challenge yengoma kaShwino Mtekhala noKhuzani noJaiva Zemnike. Ngithe nami as a gospel artist ake ngiyingenele challenge le kamaskandi. Ngiyabathanda ke abaculi bamaskandi, ngiyabasupporta kakhulu. Nami ngumculi wegospel kodwa nginabantu engibasupportayo nomunye umculi engosupportayo njengamaskandi. Ngithange ngenze challenge yengoma yabe ezophuma. Ngicela ukuthi ke niyithenge bazalwane maseyiphumile. Nami ngithanga ngenze nje challenge ngoJumbo ukuze abantu bayithokozele emakhaya. Ake siyilaleleke ngidlale.
Ubuza